South Africans. Angazi ngempela ukuthi yini enye umuntu ekumele ayisho o ayenze ukuze nivuke nibone isimo esikusona njengamanje. Nisuke la enihleli khona phansi nivuke nilwele izwe lenu, nilele ikusasa lezingane zenu. Ngoba ngifuna ukunipendela isithombe sokuthi njengoba nihleli nje nina nilibe lokudansa, nilibe lokugroova, ngeke nize nibabone labantu bokufika bebhizi bephuza, bebhizi bedla ama-drugs. Kunalokho ama-drugs bazowadayisela nina, badayisela ingane zethu. Kunalokho ngeke bebebhizi bona ngama-weekend amakhulu. Angithi uyabona iy'tolo zabo ukuthi zihlale zivuliwe ngaso sonke isikhathi, badayisela babadayisela nini. Umnotho obalo umnotho wenu, kodwa uyaphi imali zakhona ziya kwamanye amazwe. Angisazi ukuthi yini le ezovusa abantu base-South Africa ukuthi babone ukuthi mebecabanga, when you look around you, yonke into ithathwa abantu bokufika. Iy'kole gcwele ba iy'ngane zabantu bokufika. Ezenu niyakhala azinaso space, kodwa ezabo ziya-prioritize kuthiwa kufanele ithole space. Emaklinikhi ey'bhedlela inini eninganayo medication iyahamba kodwa iyawela imingcele, nihlale niyibona beyithola la ngaphandle. Nihlale kodwa nithule ningasho lutho. Nihlale futhi nithule ningasho lutho, nibone imisebenzi la ekudayisa khona, la ekudayisa emgwaqeni sekudayisa abantu bokufika. Abathungayo oba abantu bokufika. Iy'tolo ama-tuck shops ethathwe over ba abantu bokufika. Even in the formal sector khona othisha bawuma-TVET bayakhala bathi abanazo iy'pesi thathoba abantu bokufika. Ama-lecture ey'koleni abantu bokufika. Ey'ngadini, emakhishini, yonke indawo kusebenza oba abantu bokufika. Yonke indawo abantu abathungayo oba suka abantu bokufika. Abadayisa amatafuleni abantu bokufika. Yonke into yala eSouth Africa iya kubantu bokufika. Kanti yini bantu base-South Africa le nifuna ukuyibona ize yenzeka ukuze nikwazi ukuthi nivuke emaqandeni nibone ukuthi izwe lenu liyahamba phambi kwenu? Yini le nifuna ukuyibona nize niyenzeka ukuze nibone ukuthi labantu nini lokhu nibazalela eningi lenu, abanye lokhu nibafukamela, abanye lokhu nibalwela, nibaqashisa, nibarentisa indawo, abazile ngokuhle lana bazothatha over. Uzothi ingane yakhe isidinga umsebenzi sokungasekho isikhala sayo ngoba sizobe sesithatha umuntu ukufika. Even i-formal sector othisha bayakhala, informal sector kuyakhalwa, wonke umuntu uyakhala abantu bokufika. Kodwa nenzani nihleli aninzi lutho? Kufanele kuze kwenzekeni bantu base-South Africa ukuze nivuke emaqandeni nibone ukuthi abantu bokufika abazile la ukuzohlala bakhe nani bazothatha over, bayanreplacer. Nina nizolibe lokudansa, nibe lokuphuza, nibe lama-drugs. Bona bayakha, bona baletha imindeni yabo la, bona bathatha over imisebenzi. Mebekhipha omunye ufaka omunye wakubo wokufika. Nifuna kuze kwenzekeni kanti? Ngampela ufuna kuze kwenze kuwena qobo lakho ukuze ubone ukuthi nawe uyalimala. Ziningi izinto engingazikhomba ezonakala ngenxa yalabantu bokufika esingabazi ukuthi ubobaba bethi befikile la bafika home affairs fanele baphuthunyisele ama-documents. Njengamanje uhulumeni uthi iy'ngane zakhona fanele yifunde, kodwa wena yakhe ingane fanele iphathe ama-documents, fanele iphathe amaphepha, fanele iphathe i-proof of address, i-ID, what. Kodwa ezabo kuthiwa fanele ingene esikoleni mase ziya-documenta seziphakathi. Yini le? Ubani okufanele angafundi? Iziphi ingane engafanele ngafundi? Ezethu ezabo yifundi ngoba banamalungelo, banede bangene la in the country illegally bese kuthiwa banamalungelo. Kanti nivuka nini nina South Africa nibuke ukuthi izwe lenu liyahamba phambi kwenu? Abazile labantu ukuthi bazoba bangani benu, bazothatha over. Bafuna ukuthi mhla kufika isikhathi sokuthi ingane yakho nawe ifuna umsebenzi ingawutholi, ema-factory ibona, yonke indawo, ema-restaurant ibona. Yini kanti South Africa nina nizosala nayo? Yini enizothi niyenzele iy'ngane zenu? Niyakhumbula ukuthi kwakhona isikhathi la kwakuthiwa iy'ngane ziyahamba ziyohlangana e-workshop unjani. Asisakwazi ukuphila thina leyo mpilo njengamanje. Yonke into siyasaba ukuhamba kuney'ndawo engafanele siyihambe ngoba kugcwele bona. Kuney'ndawo ezaziwayo ukuthi ezabo nje.
ama-drugs ayadlisa la kulokhu ngigxishwa ama-drugs, amadoda akhona e-South Africa agxishwa ama-drugs, utshwala ama-drugs, ukuze kuthi mase kufanele nisukume nilwelizwe anisakwazi ukulwa ngoba ni-high futhi nidakiwe. Anike nisukume nibone ukuthi izwe lethu liyahamba, abantu bakithi, izwe lethu liyahamba, Nkosi yami. Niyothini ey'nganeni zenu, niyothini ey'nganeni zenu, nishiye izwe linje. Niyothini ey'nganeni zenu, usushonile-ke wena namhlanje ingane yakho uyishiye ezweni elinje. Uyothini kuyona? Ungasakwazi ukuyisiza, sifuna umsebenzi, sengasekho ispace ekuthiwa kuyazi ukuthi la kuqashwa abantu baseCongo kuphela, la kuqashwa abantu baseNigeria kuphela, la kuqashwa abantu baseZimbabwe, baseMalawi, bakephi. Abantu base-South Africa begcine kuyibona abangaqasheki. Ngoba phela ningakhohlwa ukuthi laba bayethanda i-cheap labor labo. Vele bazonika imali encane laba abafuna imali encane. Nijabuleke nina nithi hayi this and that and that. Abantu bakithi labantu abazile ngokuhle, sukumani. Namanje ngisasho sukumani nilwe. Thina-ke si-serious ngokulwa mhla 7 November ngicela sihlangane laphaya e-City Hall. City Hall eThekwini, ngicela nidlulise umyalezo kuwo wonke umuntu. Mhla 7 November City Hall. So ikhomba lapha ePoint. Akukho indawo ekuzothiwa thina la ama-South Africans akufanele singayihambi ngoba nakugcwele abantu bokufika. Ngobani? Abantu bokufika isikhathi sabo masiphele manje. Iy'nkantolo siyabona nazo ziyabafavorisha, zizama ukwenza ama-rulings ngegama labo. Maningavuki manje ngeke niphinde nivuke. I-apartheid abantu balwa belwela lelizwe. Asikali-enjoy ngisho nokuli-enjoy izwe lethu, sekuqhamuka abantu bangaphandle sekuthiwa thina kufanele sishere yonke into nabo. Abayingane emakubo bayalwela izwe labo. Njengoba kunenkinga ey'ngaka-ke e-Afrika, wonke amazwe ase-Afrika nenkinga. Ngishela ukuthi wonke umuntu ese-Afrika kufanele abuye azophelela la engabalungisa amazwe abo. Hayi, musanukuganga nina, musanukuganga. Le nto yenu kulokhu kuthiwa nje inzondo, i-xenophobia, umbhede lowo. Abantu bayolungisa amazwe abo, nathi silungise izwe lethu. 7 November ePoint. Ngeke manje isikhathi sokuthi abahambe. Lana bekulaphana ngase-MTN ku-clean bafethu, angifuna uqamanga ubuholi baseGoli busenza ngokuyimisela ukuklina ey'tradi, njengoba kunevidiyo la khona besho ukuthi iy'tradi ezokuhamba akuzona ezohamba udayisa. Thetha le video ke ngenzela ukuthi ubone amanqampunqampu laphana kuboshwa abantu abafaka ama-camouflage. Hayi bo bafethu, uma ufake i-camouflage usuyaboshwa. Mawuthi uyayazi le ndawo uhlala eGoli, uyayazi le ndawo ukuthi kade igcwala kanjani. Sazi-ke abanye bathi ingoba kuzi-G20 kusazobuye kubuyele lesi siphithiphithi. Cha bafethu, siyafisa ngazi ukuthi ngampela kungathi ukuzinza ukuba klini eGoli, cause kuyacobana ukuthi usole ngisho indawo yokudlula abantu badayisa left and right and center, kugcwele amatenda ukwazi ngisho ukudlula. Bafethu cha, ngiyaxolisa uma ukuthi khona abalalela le video noma ke abalalela kule channel abala eSouth Africa ngokungemthetho. Siyafisa bafethu ukuthi sihlalisane nani, kodwa yenzani imfanelo ekufanele nizenze ukuze nikwazi ukuthi nibelane, phinde futhi nenze okuyikhona okufanele. Ngibonga kakhulu bafethu, ungakhohlwa ukusubscribe, wenze sure ukuthi uyalike ukuze njalo mangabe sekufaka ama video kube wena othola i-notification. Danko.